Let's go. I'm gonna take it there. Unkulunkulu phela waziyo ngekusasala Thomunye uthuya sukambama ngoba uyena bathi uyena Unkulunkulu phela waziyo ngekusasala Thomunye uthuya sukambama ngoba uyena bathi uyena Tawubathi mphethu madi tinkalala inqokonqo anginastre singihamba phansi ngoba uyena bathi uyena bathi wafika usatha ebandlala awubathi sangoma imoto sanqumba phansi ngoba uyena bathi uyena Sasala Thomunye uthuya sukambama ngoba uyena Unkulunkulu phela waziyo ngekusasala Thomunye uthuya sukambama ngoba uyena bathi uyena Tawubathi mphethu madi tinkalaka inqokonqo anginastre singihamba phansi bathi uyena bathi wafika usatha nebandla lakhe bathi sanquma impondo sanqumba phansi bathi uyena Sasala omunye uthuya sukambama ngoba uyena yena Unkulunkulu phela waziyo ngekusasala omunye uthuya sukambama ngoba uyena bathi uyena awubathi mphethu madi tinkalaka inqokonqo anginastre singihamba phansi ngoba uyena bathi wafika usatha nebandla lakhe bathi sanquma impondo sanqumba phansi ngoba uyena Akekho omunye umuntu ozokutshela ngekusasa lakho uNkulunkulu kuphela and your hard work sebenza kanzima into ezale impumelelo abanomono bayekele
Focus on your dream, focus on your life, focus on changing the situation there at home for your family. Ngithi uNkulunkulu kuphela waziyo ngekusasa la Thomunye othuya zuqamba ma ngoba uyena uNkulunkulu kuphela waziyo ngekusasa la Thomunye othuya zuqamba ma ngoba uyena unjalo nje unjalo. Let's go. Sanibona. Themba ukuthi niyaphila lapho babukela. Mina umbovu lo somasho uNgcungumani. Ya ngithi manje ngichaze nami ngotshwala ngoba ngangizwe ngikhuluma ngama topic otshwala. Mina utshwala experience yami ngikubonile. Ngeke ngikuphasise mina. Umuntu osuke enenkinga njenge depression kanjalo. Bu right muse bumnandini. Usikhathi sokuthokoza kodwa ungazazi ukuthi nento obhekene nazo. Ayangibona ukuthi khona into ezingayilungisa ngoba hayi ngokubuka kwami kuningi kungilahlekele ngabe utshwala. Uningi ngempela. But angisho ukuthi omunye umuntu angaphuza utshwala. Bophuze utshwala kodwa umwazi usenjabulweni. Ngoba kunesikhathi la ngebulawuleke khona. So besixhumane kancane nje babukeli. Bengifana nje ningazi ukuthi mina uSithembisa uyena umbovu lo. Mangithi straight talk nombovu sengikhuluma ke mina straight lo mbovu. So yikho ngihambe ngibuza nabanye abantu amanye ama topic. And ngizokunika inamba WhatsApp ozoxhumana nawo uma khona itopic ekhona. Ngoba itopic is based on utshwala. Next topic imalana nobudlelwane bosothandweni uthi right usebenzisa umuthi ukuthi ubambe umunye anganyakaza. So uma ufuna ukuba ipart yaleyo topic ngizokunika inamba WhatsApp usenda nje 2 minutes wakho. Ngiyabonga. Sawubona bhuti, ngithi mina umbovu ngithi angibuze la ukuthi utshwala nami ubheke beyakho umuzi noma beyawubhedliza umuzi. Beyawubhedliza utshwala bu wrong uqeda imali kakhulu beyamosha nasemsebenzini uyophuzile ugcina usuxoshwa beyawuqeda umuzi utshwala akusiyo into elungile. Akusiyo into elungile ngokubuka kwakho utshwala. Akusiyo into elungile. Awusuke ayibona eminye imizi ibhedlika ngabe utshwala. Seke ngayibona eminye imizi ibhedlika nasemsebenzini abantu bexoshwa ngenxa yotshwala. Ngenxa yotshwala. Awusho ukuthi ngokwakho uma ubheka nje utshwala into obonayo ukuthi ayifanele ngabayiphasisile. Into engabayiphasisile. Ngoba manje uyabona ukuthi akuningi umonakalo owenza. Kuningi kakhulu. Hayi mfethu ukezwakala hayi khuluma nombovu la ayikho mfethu inkinga siyoxhumana nawe ke mfethu ayikho inkinga siyabonga bhuti. Sibonga. Thina mfethu ngotshwala bunjani utshwala? Utshwala bu right utshwala. Utshwala beyawazi ukuthi impilo noma ngisho uyibona ukuthi inzima kangakanani kodwa utshwala beyawazi ukuthi uzizwe ujabule yabona. Shuthi umuzi ungakha ngotshwala. Umuzi ungawakha ngotshwala phela. Yabo. Thina sakhi imizi ngotshwala siyakha kodwa siphuze. Siphila umuntu uthi umuntu usebenza naye akaphuza utshwala. Kodwa manje akana nix masusuthi ngokwenza izinto. Utshwala phethe ufuna ukuthi mawuphuza ungaphuzi nabangani. Yabo. Utshwala maphuza phethe uphuze wedwa. Mhlawumbe ukuthi uphuza nomngane yabo mhlawumbe uphuza nomngane kanje. Okay. Awumngane osebenzayo phela. Utshwala buyabiza manje. Mawazi ukuthi ufuna ukuyaphi. Yabona mhlawumbe sikhathi boku4 siyasebenza losiphathatha. Okay. Yabo. Fika uyathenga utshwala mina ngapha mangikhipha 12 mangikhipha mhlawumbe ngikhipha le ithumbu uyangidekela nawe uyakhipha yabo yazi nga end up nje mhlawumbe ngidakwe 200 rand
usuka mbiwe mnandi. Shose utshwala wona uthi ungaphuza umuntu wazi ukuthi uhleli nomuntu onemali. Yeah. Hayi wet kodwa Hayi nomuntu negenge ngasebenza ukuthi uzothengela ibandla. Leyo nto phuma kuleyo nto leyo. Iyona ke into ebuyisela abajide emuva leyo. Uthi ufuna ukubunga ufuna ukucala. Yebo nje ngaleyo. Yabo. hayi kezwakala mfethu Yona kezwakala. into wrong ke leyo ukuthi ugcina usuyibona wena phethu wena wedwa usiyethilini. Sekumnyama itafula. Uhlaza itafula. Wedwa phethu. Wrong. Bantu utshwala phethu isinki. Thina mfethu ngotshwala bunjani utshwala? Utshwala bu-right bethu utshwala. Utshwala beyawazi ukuthi impilo noma ngithiwa yibona ukuthi inzima kangakanani kodwa utshwala phela uyawazi ukuthi uzizwe ujabule yabona. Shuthi umuzi ungakha ngotshwala. Umuzi ungawakha ngotshwala phela. Yabo. Thina sakhi imizi ngotshwala siyakha kodwa siphuze. Siphila umuntu uthi umuntu usebenza naye akaphuze utshwala. Kodwa manje akana nix masuthi ngokwenza izinto. Utshwala phethu ufuna ukuthi mawuphuza ungaphuzi nabangani. Yabo. Utshwala maphuza phethu uphuze wedwa. Mhlawumbe ukuthi uphuza nomngane yabo mhlawumbe uphuza nomngane kanje. Okay. Awumngane osebenzayo phela. Utshwala buyabiza manje. Mawazi ukuthi ufuna ukuyaphi empilo yakho. Yabona mhlawumbe sikhala ba-4 siyasebenza losibathathu. Okay. Yabo. Fika uyathenga utshwala mina ngapha mangikhipha 12 mangikhipha mhlawumbe ngikhipha le ithumbu uyangidekela nawe uyakhipha yabo yazi nga-end up nje mhlawumbe ngidakwe 200 rand usuka mbiwe mnandi. Shose utshwala wona uthi ungaphuza umuntu wazi ukuthi uhleli nomuntu onemali. Yeah. Hayi wet kodwa Hayi nomuntu negenge ngasebenza ukuthi uzothengela ibandla. Leyo nto phuma kuleyo nto leyo. Iyona ke into ebuyisela abajide emuva leyo. Uthi ufuna ukubunga ufuna ukucala. Yebo nje ngaleyo. Yabo. hayi kezwakala mfethu Yona kezwakala. into wrong ke leyo ukuthi ugcina usuyibona wena phethu wena wedwa usiyethilini. Sekumnyama itafula. Uhlaza itafula. Wedwa phethu. Wrong. Bantu utshwala phethu isinki. Okay sinawo manje. Ethi ngibuza utshwala mubheka noma njani. Beyakho umuzi mobhedleza umuzi. Dependa kumuntu utshwala bunankinga. Ibehavior yomuntu eyinkinga hayi utshwala. So beyakho umuzi egcineni. Buyabakha manje umuntu uzoba nengqondo. Yani Ungarule utshwala wena rula bona. Ungacontrol utshwala. kodwa khonto i-previous okwabheka nawo. Into wrong mhlawumbe ukwayibona utshwala bophetha kuyona. Yeah. Is it? Mangizokhuluma mina ngeside lami. Yeah. Ngomunye unyaka ingane yami ya16 yabuya iqede kuyobhala iphepha lokugcina. Yabuya idakwe inyama phepha. Ngabheka ke lapho ke kulomuntu lo ayidayisela ingane under-age. So singabuka sibhayeke utshwala sakuyaphetha. Kakubheka utshwala ukuthi kuyaphetha. Ingqondo yomuntu. Mawungena ngqondo buzokubhedisa vele. Hayi sezwe hayi mina usemsini ngubane hayi ngiyakuzwa sisa. Okay hayi ngiyabonga. Okay. Imaka mfethu shuthi uma ubheka utshwala beyawakho umuzi ngokwazi kaphambili empilweni. No bafo into engakutshela yona mina yi1 ubutshwala abuyona into ongazitshela ukuthi into ebulala umuzi noma yenzani. Utshwala kuya ngendlela yakho ukuthi wena uphuza kanjani uzikalela kanjani. Wena nongabe uphuza imali uyidla uyiqede yonke ngaleso sikhathi ungenzanga izinto ngeke uzwe wakho umuzi. Kodwa nongabe udla nje utshwala nje kahle uzibakho. Kunabantu abahamba ngemoto manje abanemizi abanonke into abaphuza utshwala. Uzothi bona babekhe ngani imizi yabo. Cha no just nje ukuthi nokwazi ukuyiqoqa ukuthi awunalutho namhlanje awunalutho. Akuthi nongama ungenalutho ubela yabo uyele nale uhlupha abantu mhlawumbe nemali bese bonke bonke abantu umosha imali yakho ungasabheki ingane zakho. No ingane zakho zibalekile umuntu wakho wife yakho ibalekile. Utshwala bunankinga. So imali ngeke usho ukuthi umndeni nje futhi uyawazi ukenela.
umndeni uyakwazi ukweneka mfethu noma ngathi uphuzo uyakwazi ukwenela umndeni isilongo nje nowazi ukuthi uzothatha lo 200 rand noma 100 rand uhambe uziphuzela utshwala uyasibuyela usu-right lapho awunakho ukuthatha 200 rand noma 200 rand uhambe uziphuzela namajida usu-right because ufuka amajida mhlawumbe ezithela utshwala uthenge 2 code uphuze nawo uqedile uhambe uyozilalela akho mali osuke imoshile ungezwe labantu athi umuntu ngiqeda 1000 ephuza usuke lenzani ayikho into asuke yenza lento utshwala kudluli ku-3 code udakiwe finish usesethengela abantu bhuti uthini ngotshwala buyabheda noma urathi ngabakho umuzi ngakho mfethu ngokwami mfethu nembombo utshwala ke ngithi mfethu into e-right yabo utshwala sikwazi ukwesta imali eyiningi otshwaleni imali engabe sakha imizi yobaba yabo leyo nto mfethu nje nami ngaphuza ngeke mfethu ngiqamba amanga kodwa bona akuyona into e-right yabona kumena ayikho into e-right izindlela esengihambile nami nambombo mfethu ngibonile ukuthi utshwala kahle kahle mathiwa yazi ngewiki uyakwazi ukuspenda imali engango-2000 ngocabanga emangathiwa mhlambe uba ama-blocks lawo libe liwatheka ngalawo ma-week ama-blocks thenga usimende yayibona leyo nto okwazi ukwakha uvusa umuzi hambe uyolobola leyo nto leyo kodwa inkinga mfethu mina ngithi mfethu hayi utshwala buyasibuyisa emumva mfethu shuthi ngakwakho umuzi ngalo tshwala awungozwa mfethu shuthi utshwala ngabe ubakho umuzi ngotshwala ngeke ubakho umuzi kodwa ungaphuza masumuzi ukhona uphuze endlini mhlambe ube isikhathi nalowo nkosikazi wakho ozobunaye nabangani awugorongo ukuthi uhambe nabo ungaba nabo kodwa nje ukuphuza ngendlela thina sesiya-abuse manje ngale ndlela ekwenzeka ngayo ngizoyibala nami yabo lapho ngoba kuthiwa zibhanga mvunye yabona mbombo iyona mcabango bengucabanga mina fethu loyo kodwa fethu ngaphandle kwatshwala ngathi ngaphambili kwi-South Africa iyonke hhayi ke zwakala zona mfana mdala sha